Wenza adume ngazo ukuthamsanqa bavele wawuvulela wonke lo mkelenezo yibika lokuqala kwentandokazi yohlelo ekhaya jikelele. Seyithelekile ke lezo inqazo zezintokazi ezizokwethulela konke okudingayo. Sikuphathele udaba likaMeyiwa isimo sezulu kanye ke nama trends. Sithi ke sigaxa after sigaxa. Nabantu bayakhuluma bebexoxa izolo bethi mina ngazi unoxolo ongaxoli. Omunye wathi na wazi noma sonto ongasonti, kodwa mina ngazi uthembeke ongathembekile kanye nokuthula othanda impi. Wena Kholosa wazibani? Ukholosa ongakholwa. Hayi yona phofu ewe ukholosa ongakholwa, ukholosa oqondayo. Yes. Mbukelo omhle mntana omhle lichili Masipotise sikubulise ngalentsasa yangolwesibini Tuesday. Apho ke ukhoyo vuka uthi ngqangqa kumba zamehlo kumabonakude wakho ukuze kaloku ungalindi ubaliswele ngoba kaloku kuthiwa imbila yaswela umsila ngokuyalezela. Si ekhaya jikelele ke siniphathela indaba ngobunjalo bazo ngoko ke zikhongozele ngelixa ke sizithula kaloku ziyaphuphuma mbukeli. Eminye ke yemibe etshotshe entla ngumba wamalungelo okusasaza indebe yehlabathi yompoxo, ityala likaNandipha Magudumana elokubulawa kukaMeyiwa. Maningabhodise mehlo kuba kaloku amade ngawetyala, masizitshaye iziqhuma. And Your Worship, you choose not to open a criminal case against this person. Inkantolo yemantshi yaseBloemfontein izosikhipha ngomsombuluko ozayo isinqumo esicelweni sebheyili sikaDokotela uNandipha Magudumana. We are confident that weapons were loaded onto that vessel, and I would bet my life on the accuracy of that assertion. Amaqela ezopolitiko epalamente abethabethana izimvo malunga nesiphumo sophando kwizityholo eziphathelene inqanawe yaseRussia iLady R. Umqeqeshi waBafana Bafana Hugo Broos usephoqeke ukuba enze inguquko ezisikhombisa eqenjini lakhe elizobhekana neNamibia kanye neDemocratic Republic of Congo emidlalweni yobungani kuleli sonto. Lotshani, good day. Nilothiswa ngubongi ngwakwamthweni. Ngithi kini ke babukeli ekhaya, bukelani ekhaya jikelele. Qobe ngamalanga kube ngumvulo, bekube ngulwesihlanu. Baniphathele ezemidlalo, baniphathele indaba, baniphathele nomgosi imbala. Ungaphundwa, bukela. Umbuso ubuze ukuthi kungani uDokotela uNandipha Magudumane engazange amvulele amacala okuthumba uThabo Bester uma ngabe kuliqiniso ukuthi ngempela waphoqa ukuthi angene emotweni eyasetshenziswa ngesikhathi beqa kuleli. Abameli bakhe ke bathi kwakukuye ukuthi alivule icala noma cha. Kulindeleke nokuthi ke isinqumo ngaleli icala sikhishwe ngomsombuluko ozayo. Inkantolo yemantshi yaseBloemfontein ichithe usuku lonke ilalele izethulo malungana nesicelo sebheyili sikaDokotela Nandipha Magudumana. Phakathi kwezinto ezibeseqhulwini namhlanje udaba lwamacala bekwe wona njengoba ngesonto eledlule wahambisa izethulo zokuthi abashushisi bayawanonga lamacala ngoba befuna uqinisekisa ukuthi ugcina ethweswa amacala asesigabeni sesihlanu. The fact of the matter is, I concede there could have been, when one looks at the definition and what the crime is, accused number 4 is included. And what is the gratification in that respect? 2.5 million rand, whereby 40,000 rands was paid. Ummeli kaMagudumana umile kwelokuthi wayeseTanzania ngempoqo futhi uma engasanikezwe ibheyili angeke aliflathele leli njengoba kukuningi ongamlahlekela. Kepha ke umbuso uyakuphikisa lokhu. The state is opposing. The state is saying, I have a strong case. And the state has presented a whole range of allegations, some of which, Your Worship, cast doubt, or rather they are untruthful. Umshushisi wombuso ubesebuza ukuthi kungani uMagudumane engazange avule icala lokuthunjwa uma kuwukuthi ngempela uThabo Bester wamphoqa ukuthi aye naye eTanzania. He takes her away from her siblings. Because in her affidavit she says she still have parents and she still have siblings. And Your Worship, you choose not to open a criminal case against this person? UMagudumana uchithe usuku lakhe lokuzalwa esenkantolo njengoba behlanganisa iminyaka engama-35 namhlanje, kanti kulindeleke ukuthi isinqumo ngaleli cala sikhishwe ngomsombuluko ozayo. Kubizwe amangqina amatsha kwinkundla ephakamileyo yasePitoli kwityala lokubulawa kukaSenzo Meyiwa. Umpu wafunyanwa kumrhanelo wesithathu kuyabonakala ukuba wabiwa ngethuba kuphangwa imoto ethutha imali ngonyaka ka-2013. Umbuso ke ubize ufakazi omusha uPeter Smart osebenza SPV nothule ubufakazi bokuthi isibhamu okusolakala ukuthi sathola kumsola wesithathu ngo-2015 kwakuyisibhamu esebiwa ngesikhathi kudunwa imoto ethwala imali ngo-2013. The specific firearm related to what we've mentioned now and the license was stolen during a cash in transit robbery. It was stolen in 2013 in Rabi Ridge in the month of May 2013, in which it was reported to the police. Ibuzwa ukuthi sikhona yini isinyathelo asithatha ngokubeka kwesibhamu, uphendule kanje. The steps was taken in terms of we've had our investigation officers working close hand in hand with the police. The documentation was completed and the docket was opened. Umbuso ke uphinde wabiza omunye ufakazi uRobert Lionel Zwane wasePalm-Ridge Ekurhuleni ongumelaphi wendabuko notshele inkantolo ukuthi kwafika besilisa abathathu kuye bezofuna amakhambi esintu ukuzihlambulula ukuthi babe nenhlanhla. Usibili ngambona ngalelo langa efike ngalokini. Wabuya kimi esebuya nenkinga yokuthi kunenkinga ebavele abebeyofuna khona lelo dolo. Phela ukuqala ukubonana nabo mina ngiqale emzukwana bezocela izinto zami zenhlahla yomsebenzi. Uthi babuya-ke bamtshela ukuthi lapho kade beyofuna khona umsebenzi sekulimele umuntu. Mina-ke ngikhipha lento yokugeza ukuthi umuntu uma edibane nethunzi elimnyama uyahlanjululwa, ngibanike inhlambuluko kwaphela. Icala liyaqhubeka kusasa. So in terms of that license, Amaqembu ezombusazwe ePhalamende anembono eyahlukene mayelana nomphumela wophenyo lwezinsolo ezithinta umkhumbi waseRussia iLady R. Welcome the report by independent panel that there was no evidence whatsoever that Lady R ship was loaded with weapons that were sent to Russia by our government. We saw the leader of the opposition party acting very irresponsible, misrepresenting facts, working with the media to dent the image and the integrity of our country. We knew all the time that no complete manufactured weapons were loaded. That still do not denounce that nothing else were loaded. The truth is that at about 3 o'clock on Friday morning, the crane was still busy loading stuff under spotlights onto the vessel. Announcement by President Ramaphosa to the country last night, particularly on the Lady R matter, leaves more questions than answers. Somebody is being economical with the truth here. Either those that provided the information to President Ramaphosa or Honorable Murray, who received information from people who had alleged that some goods were loaded onto the ship. The problem is that the president declared that the panel gave reasons why the Lady R did not dock in daylight but at night, but is not going to reveal the reasons for that. Why not? And that creates suspicion and creates more questions. Undunankulu waseGauteng uPanyaza Lesufi usesungule ikhomishana ezophenya ngomlilo oqubuke esakhiweni saseGoli ngesonto ledlule nalapho kushone khona abantu abangama-77. Abantu abangaphezulu kwama-60 abalimele kanzima kanti abanye basale dengwane ngesikhathi kuqubuka umlilo kulesi sakhiwo. Usihlalo lekhomishana kuzoba ke yijaji eselathatha umhlalaphansi umehluleli uSisi Khampempe esizwa ke uAdvocate Thulani Makhubela kanye noVuyelwa Matilda Mabena. UKhampempe usanda kuthatha umhlalaphansi njengejaji lenkantolo yomthethosisekelo kanti ke usesebenza njengesikhulu sesikhungo semfundo ephakeme sasePitoli. Ikhomishana izophenya ngokushaqwa kwezakhiwo eGoli kanye nangembangela yalomlilo nanokuthi ngubani okumele athathelwe inyathelo ngalesi sibhicongo. Isikhulu sophiko lwama-Hawks uLieutenant General Godfrey Lebeya uthi benza ngakho konke okusemandleni ukulwisana nobugebengu. Ukusho lokhu ngesikhathi enesithangami nabezindaba ethula inombolo zabantu asebeboshiwe esigamini sokuqala salonyaka. Ngempelasonto amaphoyisa aphazamise itulo lokuduna imoto ethwala imali adubula bulala abasolwa abayi-19 kulimale ilungu lama-Hawks elilodwa kulesigameko. Firstly, we wish him speedy recovery. He is still receiving medical attention, so obviously we will not be unpacking how he is doing, but he is receiving medical attention, and we expect that he will be recovering under the good hands of those medical practitioners. Oyinhloko yophiko lama-Hawks ukhulume ngamacala amaningi kanye nesibalo sasebeboshiwe selokhu kuqale lo nyaka. Iningi labo liyamaniswa nezigameko zokuduna izimoto ezithwala imali. Cash in transit heists continue to be a thorn in the economy of the country, and the DPCI, in collaboration with private organizations such as CITASA, continue to strengthen the fight against these crimes. For this reporting period, a total of 27 suspects were arrested and 6 convictions were secured, which will share a sentence of 121 years imprisonment. Bangama-48 abasolwa ababoshwe ngecala lokushushumbisa izidakamizwa abavela eGauteng, eNorth West kanye nase-Western Cape, kanti ukubulawa kwamaphoyisa kuseyinselele enkulu kuleli. Luvalwe luphansi uhwebo lwerandi emakethe izolo ntambama. Irandi libiza u-19 rand 4 edoleni laseMelika, libo u-24 rand 3 cents kupondo, kanti lingu-20 rand 54 cents kwi-euro. Ipula laseBotswana libiza u-1 rand 38 cents. I-JSE ivale inkomba yezabelo yenyukile. Igolide libiza $1,937 i-ounce, iplatinum libiza $949 i-ounce, uwele ngohliziyo ubiza $90.23 umphongolo. Mbukeli, okwamanje ke sithi nje ke qu ngapha ngaseyitolo sithi ukukhokha nje ikweletu kancane, kodwa siyabuya ngemva komzuzwane. Ungalingi unyakaze, sisasekhona. Siphinde sikwamukele mbukeli ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ukuthi usahlezi kanye nathi. Kanti ke njengamanje ake sibheke indaba zezemidlalo. Umqeqeshi weBafana Bafana uphoqeke ukuthi enze inguquko eqenjini elizobhekana neNamibia kanye neDRC emidlalweni yobungani kuleli sonto. uPule Mmodi weKaizer Chiefs uyena kuphela ke umdlali obiziwe ngenxa phela yokulimala kukaThemba Zwane. Umqeqeshi weBafana Bafana wenza izinguquko eqenjini laguqisa iMorocco emidlalweni wokuhlungela iAfcon ngoNhlangulana. Kodwa uletha ithemba elikhulu ukuthi abadlali abazinze emazweni angaphandle uLyle Foster kanye noPercy Tau sebefikile. But that means that you have to change the team on 7 places if you compare that with the selection of Morocco 3 months ago. And I hoped to have, maybe with a few changes, to have the same selection that played against Morocco. uBruce uthokozile ngabagadla nabo eqenjini. If you compare that with 2 years ago, I have many good strikers for the moment. You know, you name Lepasa, you name Foster, Mailula, but okay, it's a little bit difficult for him now because, yeah, it will be difficult for him because I looked at the squad of Toronto. Insigne is there, Kerr is a international player, and then another one, I don't remember his name, an Italian too, who is Italian international. So it will be very tough for him there. But okay, we will see what happens with him, and I hope that he can play as soon as possible. Umdlali wasemuva nophinda abe yiphini likakapteni uSiyanda Xulu uthi uyakujabulela ukuphinda adlalele iqembu lesizwe. If you had to ask me a month ago what was my plan, According to my career, I would have just told you otherwise about coming back home. But I think they just came at the right time, and the project that they had for me, it was something that made sense for me at this age and time. So that is why I decided to come back home. Leli qembu lizothulana phezulu neNamibia ngolesithathu, emva kwalokho libhekene neDRC ngoMgqibelo enkundleni yase-Orlando eSoweto. Kusenjalo ke, uma ngabe sibheka eyisematheni esigabeni esiphezulu sebhola elikhokhelayo kuleli, owabe ngumgadli weKaizer Chiefs kanye neRoyal AM uSamir Nurkovic odabuka eSerbia useyingxenye-ke yeqembu iTS Galaxy. UNurkovic uzoyibamba kuleli qembu kuze kube uNhlaba ngonyaka ozayo u2024. Phezu kwalokhu-ke unegunya lokungena ey'ngxoxweni zokwelula isivumelwano sakhe ngonyaka okanye isizini eyodwa. Ibhodi yosasazo ye-SABC iza kuhlangana namhlanje uxoxa ngomcimbi wamalungelo osasazo lwendebe ehlabathi yombhoxo phakathi komsasazi woluntu kunye nonamalungelo i-MultiChoice. Okuzawuthi kangoku lamaqela mabini asilele ukuvumelana ngemigaqo. I-MultiChoice, engeyona inamalungelo kuyo yonke imidlalo yetumente eMzantsi Afrika, kuxelwa ukuba ifuna malunga nezigidi ezingama-37 eerandi ukuze inike imvume kuyo yonke imidlalo ye-Springboks kwi-SABC. Amabhokobhoko angadlala imidlalo esixhenxe ukuba afikelele kumdlalo wamagqibela kankqoyi, nto leyo ethetha ukuba umdlalo ngamnye ungatyabula i-SABC imali engaphaya kwezigidi 5 zerandi. Umphathisi wezemidlalo uZizi Kodwa ubongoze i-SABC ukuba ifumane isisombululo kulo mba ukuze lijelo losasazo likawonkewonke likwazi ukuzalekisa isigunyaziso salo sokudlala imidlalo esemdleni woluntu. ISuperSport nababhalisi abamalunga ne-1.6 kuphela se-DStv Premium Package eza kubonisa umbhoxo, ngelixa ke i-SABC izawukwazi ukufikelela kwi-10 lezigidi zababukeli. Asiphinde sithi qu ey'tolo, siyabuya mbukeli emva komzuzwana. Siphinde sikwamukele embukeli wekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ngokuthi usahlanganyele kanye nathi. Kanti-ke uma ngabe siqhubeka phambili nezindaba zethu, u-Emmerson Mnangagwa usegcotshiwe njengomengameli waseZimbabwe ihlandla lesibili. Lokhu-ke mbukeli kuza nje umholi weqembu eliphikisayo kuleli yazwe i-Citizens Coalition for Change uNelson Chamisa uyichithile imiphumela yokhetho likazwelonke kuleli zwe eliwumakhelwane. Njengamanje-ke sixhumana nodokotela uVusi Sibanda ongumhlaziyi wezombusazwe ukubheka nje-ke kabanzi lolu daba. Dokotela uSibanda, sikubingelele, sikwamukele ekhaya jikelele, sibonga ukuthi unathi namhlanje. Ngiyabingelela nami nakubalaleli, ngibonga ukuthi ngibe khona lapha ehlelweni. Njengoba uMnangagwa esegcotshiwe-ke ngokusemthethweni njengomengameli waseZimbabwe okuyihlandla lakhe lesibili, lithini irekhodi lakhe lokuhlinzeka umphakathi ngey'dingongqangi? Cha nje, into esingayazi ngeyokuthi esiyaziyo njalo kufuneka ukuthi siyizwisise ngeyokuthi umnumzana uMnangagwa siyazi ukuthi uma kusiya nje ngendlela aphatha ngayo abantu nokuhola leliyazwe uwehlulekile kakhulu, ngoba abantu baye bamjabulela lapho ethatha umbuso ngendlela engekho emthethweni ngo-2017, ngoba bethemba ukuthi ezomnotho nezepolitiki zizoguquka kuleliyazwe, kodwa sibonileke ukuthi cha, akunjalo. Kanti nalo njengoba nje eqeda ukugcotshwa, siyazi ukuthi mina lolu khetho lolu agcotshwe usuka kulona, siyazi ukuthi ukhwabanisile ukuze anqobe. Kanti njengoba nisakhumbula besasishilo nje phambilini ukuthi hayi, ayikho nje into ezokwenzeka ngaphandle kokuthi uMnangagwa uzophuma enqobile, kodwa kungasukuthi unqobile ngempela, kodwa nje ukuthi uzobe ekhwabanisile ngoba enganelisi phela ukuthi aphume embusweni njengoba wawuthatha ngendlela engafanele. Kanti njalo ngeke asize abantu baseZimbabwe ngokuba khona kwakhe. Siyakubona nokuthi nakhu kube nomongameli nje abathathu kuphela, kanti abantu abaningi abazange baye khona laphaya. Usakhuluma ngabo ke abantu abangazange baye khona lapha ngesikhathi egcotshwa, ngibonile ngaqaphela laphana ukuthi ubekhona lowo owunkosikazi walowo wayumengameli uRobert Mugabe, uGrace Mugabe, ubekhona laphayana. Kungenze ngacabanga ukuthi awu, kusho ukuthi ubudlelwano sebaba ngcono phakathi kwalaba ababili. Cha nje, indlela esiyazi ukuthi uMnangagwa indlela asebenza ngayo, usebenzisana, uphilisana, uphilisa abantu kabuhlungu, okokuthi lo owayesengunkosikazi kamongameli Mugabe siyazi ukuthi umzisa imbuya ngothi, ngoba Uye waqhubeka wabathathela namaplazi la ababenawo. Kusho ukuthi uyamtshela njalo ukuthi hayi, mawufuna ukuthi impilo yakho ibe kahle kuzofuneka ukuthi ungeseke uhambisane nami, ngoba makungenjalo usuzokuthathela yonke, sikuphuce yonke into nje owaba nayo, usale ungasenalutho. Siyazi ukuthi uyasabisana njalo usebenza ngendlela ebuhlungu kakhulu uMnangagwa. Manje iqembu eliphikisayo ke i-Triple C lisola iqembu elibusayo kuyi-ZANU-PF ngokukhwabanisa umphumela wokhetho. Lokhu ke kusho ukuthi ngala kuthini ke ngalabo abavotele leli qembu? Khona kubuhlungu kakhulu kulabo abavotele iqembu, kodwa uma ukhumbula Nxolo, sike sayikhuluma le ndaba ukuthi i-CC ngathi ayinalo ikhono elokuvikela amavoti abantu, ngoba siyazi ngempela ukuthi ukusukisela mhlawumbe nango 2018 kuse u-MDCA ukuthi uZANU-PF akanqobanga. Kanti-ke lokhu kuyadumaza kakhulu ebantwini abayivotele i-Triple C, ikakhulukazi uma bebona ukuthi ayikho into eyenziwa i-Triple C ukuthi baqinisekise ukuthi ivoti labantu alikhwatshaniswanga njengale ndlela esibona kwenzakele. Kusho khona ukuthi uma sesibhekile kusobala ukuthi i-Triple C ngathi ifike nje kwanqetsha isenalo elicebo, kodwa nje bayayihlalela lapha. Kanti abantu abaningi bayayeseka, kodwa laba bantu ke kusho ukuthi amathemba abashabalele. Mhlawumbe Dr Sibanda, uma uthi abantu mhlawumbe ke badangele ngenxa yokuthi i-Triple C yenze ngalendlela eyenze ngayo, mhlawumbe ubona ukuthi uNelson Chamisa ikuphi mhlawumbe bekufuneka ukuthi akwenze ukuze abalandeli bakhe ke babe nethemba kuye after ama elections, ukuthi mhlawumbe iziphi inyathelo okumele ayithathe uma ngabe kholwa ukuthi cha ukhetho bekungesilo olulungileyo? Okokuqala nje bekungafanele ukuthi angene kulolu yakhetho le ezihambisana nezokhetho esithi ngama inguquko ezokhetho zingazange zibe khona, ngoba uma kade engena nje enkundleni yalolu khetho kodwa esazi ukuthi imigomo nemithetho yakhona ayikho mihle, kusho ukuthi ubekulungele ukuthi abekwazi ukuthi lemphumela mayingalunganga ayikho into azoyenza kumbe ikhonto azoyenza. Kodwa ke njengoba sibona sizwile ukuthi mhlawumbe ke basazobhalela futhi iSADC, ake sithembe ukuthi lo owayengumongameli ongumongameli waseZambia kanye nalo waseNamibia mhlawumbe sebengathi ukuhlala balibhekisise lolu daba, baphikisane nalokho okwenzakele lapha kweleseZimbabwe, ngoba siyazi ukuthi umbiko owabe SADC uye washo ukuthi cha, lolu khetho lweZimbabwe aluhambanga ngendlela efanele. Mhlawumbe kokuqala ngqa kwelase-Afrika sesingabona phela iSADC iphakama iphikisana, uma nje mhlawumbe yena uNelson angasebenza ngokuyikhandla ukuthi akhulumisane nawo lamaqembu athi iSADC, i-EU kanye ne-AU, ukuthi njengoba ukhetho luyelawela ezansi kakhulu kwezinga leli obekufanele ukuthi lube kulona, akube khona okuthile okungenziwa. Mhlawumbe ke usenayo indlela uma engenza kanjalo. Ingabe khona indlela mhlawumbe engasetshenziswa ke ukuthi ena kuguqulwe ke imiphumela yokhetho, njengoba sazi phela ukuthi useze wagcotshwa ke umengameli uMnangagwa? Hayi, ukuthi kube khona indlela kasiboni, kakhulukazi njengoba sokuye izinkantolo azithembakalanga kuleli yazwe ngoba zonke zisebenzela uMnangagwa. Kanti ke siyazi ukuthi nokuqhubeka nokugcotshwa ubekhomba lokhu ukuthi akagqize qhakala ndaba nje ukuthi abantu bacabangani, yena uyayifaka aqhubeke ayiphilele. So ngakho ukuthi sibone ukuthi ngaba khona indlela yokuguqula lolu lemphumela, angiboni ukuthi kungenzeka lokho. Dr Sibanda, abanye abahlaziyi bezombusazwe ke bathi iNingizimu Afrika bekufanele ukuthi icophelele ngaphambi kokwamukela umphumela wokhetho lwaseZimbabwe. Uthini umbono wakho kulolu daba? INingizimu Afrika idumaze kakhulu ngendlela eyiphathe ngayo kulolu khetho, ikakhulukazi sibhekane nokuthi inabantu abawu-178,000 abanezingane mhlawumbe nabantu abaphila nabo la eSouth Africa abafuna ukuthi baphelise ama-permit wabo ama-ZP asebelokhu baphila la eSouth Africa beyiphilela, kanti laba bantu bayizalwane zaseZimbabwe. Kube sokuba khona cishe nabanye abaningi kakhulu abangenawo amaphepha abakhona la. Ukuthi iNingizimu Afrika siyithole isekana noMnangagwa oyisona sizathu esokuthi abantu babaleke kuleli yazwe, kusho ukuthi lokhu ngempela ikubukela phansi abantu base South Africa abakhalaza ngokuthi imisebenzi ayikho, abakhalaza ngokuthi abantu bokuza baningi la ekhaya, kanti-ke abantu akubonakala bebaningi kakhulu ngabaseZimbabwe. Kodwa iNingizimu South Africa ibisihambe iyoseka lolu khetho iphinde ihambe kuleya ndawo. Cha, lokho akuyona into enhle ngempela. Uma ngabe kume kanjena Dr Vusi, izakhamuzi zaseZimbabwe amathembazo akuphi njengamanje? Ashabalele impela amathemba abantu baseZimbabwe, ngoba bayazi ukuthi okweminyaka emihlanu elandelayo futhi bazobe bezifake phansi kwakhe lo Mnangagwa. Kanti-ke bayazi njalo ukuthi uma ephuma nje kusho ukuthi naye lo uChiwengo belisekeli likamongameli mhlawumbe uzobe lindele ukuthi angene, okusho khona ukuthi nalaba kade beyitshela ukuthi hayi mhlawumbe uma ama-permit ephela abangaphandle kwelizwe mhlawumbe sebengaya ekhaya, baqala phansi manje babona ukuthi cha, impilo ngathi ayinakuguquka lapha eZimbabwe maduze. Kusho ukuthi inhlupheko isazoqhubeka nekathi laleziko. Dr. Vusi, uke wathi ukuthinta kancane laphayana kubaqapheli bokhetho ababejutshiwe okuyi-SADC, i-AU nasenhlanganweni yamazwe ke e-Commonwealth, njengoba ezwakalisa ukukhathazeka malungana nokusatshiswa kwabavoti kanye nokungalandelwa kwemigudu efanele ngesikhathi sokhetho. Lezi zinhlangano zinamandla angakanani ukuguqula umphumela, noma from now on uma kuthiwa zenza lembiko noma isaqoqa lembiko kuzophelelaphi lo mbiko? Zinawo noma amandla okuthi zingenza ushintsho? Empeleni kufanele uma ubheka izisekela mthetho zalezi nhlangano zinalo igunya lokuthi ziphikisane njalo zikhomba ukuthi cha, iZimbabwe kungangcono iphume kulezi inhlangano uma ingakwazi ukuthi ilandele imigomo yezokhetho. Ngakho sithi amandla zinawo impela ukuthi kube khona ezikwenzayo, kodwa esikubonayo yikho lokho, ikakhulukazi masibheke lokho okuqeda ukwenziwa nje yi-South Africa, ukuthi nayo ize iqhubeke ihambe laphaya, ukuthi ayikho kahlese indlela ekhomba ukuthi lezi nhlangano zizimisele ukuthi amalungelo abantu avikeleke. Kungakho sibona ukuthi mhlawumbe ngaleso sizathu bazohluleka, kodwa sinesiqiniseko sokuthi uma bekunalokho ukuthanda ukubona ukuthi ngempela abantu nje abangebona laba abangabahola abavotelwayo baphile kahle, besizobona i-AU isithi cha, iZimbabwe ngoba ihlulekile ukuthi yenze kanje asiyikhupheni, ngoba isingagcina isenza ukuthi kube namavukela mbuso, abantu kube nempi kwelaseZimbabwe. NeSADC nayo ibizoshesha ithi hayi cha, iZimbabwe ayiyeke lokho ekwenzayo, kulungisiswe lolu khetho, kubuyelwe phansi, kukhethwe mhlawumbe kakusha. Kodwa siyazi ukuthi awu cha, lokho kwenziwe uDr Nevers Mumba yinto engajwayelekile. Kanti-ke nawo bonke laba abanye akade bebheka ezemiphumela nabo baye banikeza ama-report akhomba khona ukuthi cha, empeleni izinto kazihambanga kahle. Kodwa ukuthi bona-ke i-AU yangempela nayo i-SADC khona abangakwenza, yikho sokusebenza sibone. Siyazi ukuthi i-EU kusukisela nakudala nabo Jimmy Carter akukho abangakwenza, ngoba abantu bazobe kubasola bethi ngamazwe angaphandle athanda ukubona i-Afrika ingaphumeleli. Manje Dr. Vusi ke sesiphetha nje ke ukuphuma mhlawumbe mangathiwa ke kuyenzeka ukuthi izwe laseZimbabwe liyakhishwa kwi-Commonwealth, lokho kungaba namthelela muni? Ake ngitho okokuqala nje belifaka isicelo esokuthi libuyiselwe ku-Commonwealth. Kusobala ukuthi ngeke samukeleke leso sicelo, lisazoqhubeka lihleli la ngaphandle. Kanti-ke ukukhishwa kweZimbabwe ezinhlanganisweni ezihlukahlukile ezalapha phansi emhlabeni kusho khona ukuthi okokuqala sikhumbule phela sesinoxola ukuthi iZimbabwe ayinayo imali yayo, isebenzisa imali eyamanye amazwe afana neMelika nerand la South Africa kancane nePula. Kusho khona ukuthi iZimbabwe ingayithola isenkingeni enkulu kakhulu, ngoba ingasanelisi ukuthenga impahla le eyithola ngaphandle kwelizwe, ikakhulukazi uma ingasenabo abantu abasebenzisana nayo, ngoba bebona ukuthi akufanele basebenzisane nombuso onobugebengu phakathi. Hayi Dr. Vusi, sibonge kakhulu ke ngesikhathi sakho namhlanje kuseni ke, sikufisele nje ke nosuku oluhle. Angibonge nami nibe nosuku oluhle. Bukeli ke njengamanje ake siphosa amehlo lapha esimeni sezulu sibone ukuthi kumi kanjani namhlanje. Siphinde sikamukele mbukeli ekhaya jikelele usahlezi naye uMamtshali wakwaMwali kanjalo uhamba noKholosa kwaLubisi intokazi yaphaya kwaXhosa. Kuphi nendawo? Awu uhlazi ungibamba kanjalo kandiyasangazi. Hayi bokuninda kuxelela. Ngoku uzawuthi xa ndikumema emtshatweni wami uzawulahleka. Ngizofaka location. Hayi ukwazi uyifaka ilocation emakhaya. Kaloku mna deep ufuneke ukhonjiswe xa uyehla. Kuthiwa uyabona pha. Sawehla funeke nemoto ishiye. Kokugcina ke namhlanje. Kokugcina ne? Yes. Kwabhaca. Kwabhaca intokazi yale kwabhaca kwaXhosa. Usakhuluma nje ngeindaba zakwabhaca. Uyazi ukuthi lapha kwaZulu ke kule mpela sonto kunomkhosi womhlanga. Hawu. Have umuhle umkhosi womhlanga have kumnandi. Ubone intombi seyigcwele laphana seziphakamisela imihlanga yazo seyicula. Into enhle ye culture ezize izinto thina amaZulu esigqajayo siqhenyayo ngayo singafisi nokuthi siyibone ishabalala. Ngiyazi ukuthi ngisazokhuluma nomntwana sonkweni akasitshele ngeyinhlelo ukuthi ihamba kanjani kodwa sengizwile umzulu director athi uyaya emhlangeni. Nami ndihalela ukuya because nandiyile last year. Qha ke mina ndihamba inkciyo leya kwaXhosa. Ngicela ungimema ke nami ke no kuya kaloku intombi. Oh kanti azikho ihlwele. No niba ngaphaya kwamasango nina enisele nayihamba le ndlela inyawo zenu zinodaka. Kodwa ke nami I mean ndafumana experience kwaku last year during the coronation kwakuhle kakhulu wena ukubona amantombazana akwaZulu ezinca futhi ayibona into abana bayazinca. Ndasurprised ngomnye xa ndimbuza into okubana why ukhethe uba uzigcine. Uthi ukuze isilo sijabule into ethi noba uyajonga ihistory yakudala wafumanisa into okubana ikumkani inkosi izizo ezazigayida isizwe. So the fact that kusekhona umntana usithi no isilo so that sibe proud ngam kithi wow kusho ukuthi isilo it's like nguYesu wabo which is beautiful. So yabanhle kakhulu. I cannot wait ukuva udliwano ndlebe nomntwana uba uzawuthini. Asivele ke sishone khona ke siza ukuthi athini ke amalungiselelo. Mbukeli ke njengoba ususemome nje ke umkhosi womhlanga thina amaZulu ke sizobe siphume ngobuningi siyokwethamela lomkhosi kanti njengamanje kocingweni sizoxoxa ke ngezithinta indlunkulu kaZulu kanye nokunye kwenzekayo. Ukhona ke umlomo wengonyama kaZulu umntwana wasonkweni umntwana uAfrika Zulu Mngonomnyama siyakhuleka. Siyabingelela hlabangani umsakazi wesizwe. Ngibingelele nakwinkosazana onaye lapho e-studio. Sibonge kakhulu. Ingabahamba kanjani ke amalungiselelo omkhosi omhlanga siyazi ukuthi hawu sekuzinsuku. Hayi konke kumumo mayelana nomhlanga ngoba siphuma kwi-weekend lapha sinomhlanga khona oqala osemachobeni le engwavuma. Sekuthi le weekend esiyayona ke sesobona umhlanga omkhulu ke lapho zonke izintombi zobe seqhamuka wonke amagumbi omhlaba ase South Africa. Yebo mntwana wasonkweni ungathi nje ke ukuza kweintombi lapha emhlangeni njengoba ziyilungiselela nje ungathi mhlawumbe njengoba besayilungiselela manje ikuphi ongakwedlulisa kubo mhlawumbe kuwamazwi angaba umphako ngaphambi kokuthi beze? Sicela nje ukuthi intombi iphephe nalabo driver azobe ihamba nabo benze sure ukuthi ziyaphepha. Usake saba neyinkinga eminyakeni edlule cishe yakhumbula izingozi ezenzeka ezagcina zihambe nemphefumulo yabantu. Ngakho ke kubalulekile ukuthi izintombi zibheke iphephe kanti futhi kunesimemezelo uhulumeni ake asenza ethi izintombi ezingaphansi ka-16 kuzulungu ukuthi zisondele emhlangeni. Bengisasilandela ke nami ukuthi simayelana nani ngoba umhlanga lokhu waqala izingane zihamba eminyakeni emincane kakhulu kodwa ke asiyazi ukuthi imithetho isho ukuthini mayishintsha. Yebo. Mntwana sonkweni ke mhlawumbe nje ungaka nje usixoxela ukuthi usibeka nje esithombeni sokuthi uma ngabe kuzoba nomkhosi omkhulu njengalona imapha amalungiselelo asuke khona endlunkulu ngaphambi kosuku? Indlunkulu iyahlangana ibhekisise zonke inhlelo abantwana abahlukene abaqhamuka endlini ezihlukene ababamba amaqhaza ehlukene ukulungiselela usuku kubhekwe ukuthi izintombi ezayo negodi zegodi nalawo makhosi, ngoba intombi ziqhamuka egodini zamakhosi. Ngakho kuba na lot of liaison nokuvakashela lezo ntombi lezo ukuthi zihlolwe lapho ebeheza khona. Maningi nje amanye amalungiselelo ke aba ama logistics athinta uhulumeni, ngoba sazi ukuthi lo mhlanga wenziwa in partnership ne Department of Art and Culture ngaphansi kamhlonishwa uMEC ubaba uMahlaba. So ezinye indlela eziningi ke ekahulumeni ke azanazo ke sizoqedela ukuthi wonke ke amalungiselelo ama logistics ukuthi ahambe kahle. Okuningi akubonakali ngoba kusuke sekulapha emgungundlovu ema-ofisini kaPrima kahulumeni. Siyezwa ke nokuthi seyiguqukile inhlelo zomkhosi womhlanga eGoli. Ungake nje uthi ukusenabela ngalolo daba? Hayi ukuthi kuguqukile, ukuthi kuzodinga ukuthi kube nohlelo oluphelele nohulumeni waseGauteng, ngoba kubalekile ukuthi abantu baseGoli egcineni nabo behanjelwe inkosi, intombi zakhona zikwazi ukuthi, ngoba akuzozonke ikwazi ukuthi igcine ifikile. Kodwa lelo hlelo lelo kuba wazi ukuthi ama logistics akusiyona into elula ongathi ngonyaka wokuqala sengabe sekuhlanganiswa. Ngicabanga ukuthi kulokhu kuzobanjwa umkhosi weLembe, then kunyaka ozayo then kuzobe sezikhona inhlelo zomkhosi womhlanga, ngoba phela ezinye izinto zizodinga ukuthi kutholakale location. Umkhosi womhlanga siyona umkhosi ongavele ube noma yikuphi, kuyadinga ukuthi kube khona ama developmental athile ahlelwayo njengama infrastructure athile azovumelana nesimo sokuthi lo mkhosi wenzeke. Akusona nje into ongavele uyenze nje egroundini, iyalikanisa. Uqinisile Ndabezitha, ngoba phela siyazi ukuthi nawo umkhosi womhlanga lo ukuze phela wenzeke intombi kufuneke zihambe zifikele esigodlweni, okusho ukuthi mhlawumbe singabona sekuba nesinye mhlawumbe isigodlo lapha eGoli in the near future. Khona kuzobaleka ukuthi ingonyama, ngoba amaZulu abathanda ukuthi ingonyama yawo ilale emahhotela. Kuyigcina kubalekile ngoba ngokwemephu yakwaZulu iGauteng i-under iKwaZulu, indawo yakwaZulu. Noma usheka kuyibongo zamakhosi nabebonga nje babonga ngakho lokho ukuthi umbuso wenkosi uSilushaka uhamba uzofikiphi. Ngakho-ke kuzobaluleka ukuthi kube khona iy'nhlelo, noma ngeke kube i-residence enkulu, kodwa kuyodingakala ukuthi isilo sibe ne-residence lapho eGauteng. Mntwana, mangabe sithi nje ke ukucezuka kancane kwezomhlanga, siyezwa ke ukuthi umntwana uSimakade uthina kanjani uzonqoba enkantolo njengoba namanje esesembangweni wesikhundla sokuba ingonyama yesizwe samaZulu. Msakazi, sekujwayele lokho ukuthi cishe kuzo zonke iwombe baqalwa ukuthi beye enkantolo, ngoba nakho ukuthi enkantolo kwakuyibona ababeqale lonto ukuthi belwa nenkosi kuwe enkantolo. Ngakho ke uma kuzoba umkhosi baye bebe nawo lo msindo obakhona benze lama press conferences. Inhloso kusuke ukuthi bethuse abantu bengonyama ukuthi belahlekelwe ithemba. Kodwa ke zonke iwombe zenkantolo lezaba kanazo ingonyama yaya kuzona yayiwina yayinqoba zonke. And kumanje umuntu obangayo akusiye umntwana uSimakade kuphela, umntwana ubuza abanye basaba ukuvela, ngoba into ekhona la ukuthi ingane yomakhenika ifuna ukuba umakhenika, wonke umuntu ufuna isihlalo, akusiye umntwana uSimakade kuphela. Hayi ukuthi mhlambe uyena ophoza i-thread esilweni. Manje kuyisimo nje esibi esithi asidabukele isizwe sakwaZulu, and isilo siyasikhulekisa kulama challenges asibhekene nawo, ngoba ekugcineni kuzodinga ukuthi bagcine sebamukela abakwabo ukuthi ngoba sesihlalweni is not a temporary arrangement, usesihlalweni permanent. Ngoba yebo Ndabezitha, ngoba lokho impela phela Ukulokhu kuyiswa nezinkantolo kubonakala kuzodala olunye uqhekeko njengoba kuyiwa nje ezinkantolo. Engabe ke ukuya ezinkantolo iluphi uqhekeko mhlawumbe osengadala? Sengiyabona esizweni nje sonke ke samaZulu, sengisho endlunkulu khona ukuthi okusho ukuthi kusaqhubeka ukwesekana akakabi bikho kahle hle. Akulula ukuthi ukwesekana kube khona uma kusekhona umuntu ofisa naye ukuba yisilo. Futhi nje kusafunekele thina njengendlunkulu sikhule sonke, ngoba as long as umbanga ufike njalo uma kuba nenkosi entsha siba nenkinga yombango, kodwa awufike udlule. Kodwa kuyaqala-ke kulokhu ngoba sekukhona abantu bangaphandle abafaka iy'mali eziyizumbulu, sekuyi-program yangaphandle, akusesiyona i-program yomndeni, i-program yangaphandle, ngoba izimpi zomndeni siyazazi ukuthi zilasta how long. Kodwa-ke siyabona ukuthi siyabona ngoba wabona babuye bephela amandla, sebeqhekile manje, sekhona nomunye wesibili umntwana ubuza sekuphenduke nje into esayi-World Cup, kodwa sizoyilandela ukuthi iphele laphi. Ekugcineni imbube yomhlaba iyabusa and ikhulekisa isizwe ukuthi kokwenzakalayo isizwe asingadideki, imbube isesihlalweni. And ngoba ubona nje benza ama-campaigning amaningi ko-TikTok, manipulate ama-video, befaka ama-voice note emavidweni athile ukuze isilo sibonakale njengomuntu ongekho fit to rule for amaZulu. Ngakho-ke sicela ukuthi uZulu ngoba kuye emhlangeni angalokothi ukuthi adideke, ingonyama labo izobabona ezinkantolo lezo nkantolo abayibizele kuzona. Yebo, mangabe sekufika ke ezinkantolo mntwana wasonkweni, singabona yini mhlawumbe inkantolo ithatha esinye isinqumo esingeke size sinambithisiseke kahle mhlawumbe ohlangoluthini lwenu? Ngoba umsakazi wazi ukuthi inkosi yalandela wonke ama-processes ase-South Africa kuze kufike esimeni inkosi icertifywe, i-presidency ithole isitifiketi sayo. Kodwa okubalulekile ukuthi abantu kufanele bazi ukuthi inkosi iyazalwa. Inkosi iyazalwa msakazi. Inkosi ayakhiwa izinkantolo. Izinkantolo ingonyama yayile ngoba yayibizwe ibona beyifuna inselelo. So yafika ke izinkantolo yabhekana nabo ngqo, yanqoba zonke izimpi. Ngakho ke asikho into elindelekile isinqumo esibheke eceleni ngaphandle kwesinqumo sokuthi inkosi iyinkosi, njengoba sazi ukuthi ingonyama kaZulu iyodwa. Angithi konke lokhu kwenzelwe khona ukuthi kusabisa abantu, ucreate instability ebantwini. Uma ngabe ke sesibuyela emkhosini womhlanga, siyabona intombi ukuthi ziyanakekelwa. Ingabe ezinganeni zabafana khona nihlele kanjani ke ukuze nabo nibadodise babe amadoda aqotho kusasa? Abafana ke banomkhosi wabo obhekene nabo kuthiwa umkhosi wokweshwama oba ngoDecember. Unfortunately ngoba ingonyama ibisanda ngena, kuyi-process anyana ukuprepare lowo mcimbi lowo, ngoba uthi awube nama-complications here and there. Kodwa ke abafana nabo banomkhosi wabo, umkhosi wokweshwama, lapho kuzokwakhiwa khona iy'nsizwa zesizwe umsakazi. Uma ngabe ke sekuwumkhosi wokweshwama nje ke mntwana wasonkweni, ungathi usenabela ukusichazela ukuthi mhlawumbe kusuke nakhona ngabafana abaphuma endaweni ezahlukahlukene, bona ke kujwayele ukuthi kuhlanganelwephi, nanokuthi mangabe sekuhlangenwe yiziphi mhlawumbe izihloko noma izingxoxo okusuke kudingidwa ngazo? Msazi, umkhosi wokweshwama kusuke kumkhosi oba khona lapha enyokeni, kodwa ke umkhosi o-include isiko leli abamhlophe abake bazama ukuchallenge lokubanjwa kwenkunzi. Lapho ke insizwa esencane esaqinile engene esibayeni zibambe ziginqe khona inkunzi. Lo mkhosi uphophula kakhulu kwaZulu ngoba amakhosi amaningi kwaZulu impela abenawo lo mkhosi. Sibonge kakhulu ke mntwana wasonkweni ngesikhathi sakho nje, sibonge ungadinwa nangomuso. Msazi, kubonga mina, kubonga indlunkulu, kubonga indlulamithi uqobo. Siyabonga kakhulu ngokuthi sikwazi ukuthi sibeke isizwe esithombeni kuyinselelo eseyiqhamuka namhlanje. Kodwa siyabonga ukuthi uNkulunkulu ukhona, isizwe sizonqoba msakazi. Amen. Sibonge kakhulu. Mbukelo ke bekuwumntwana sonkweni umntwana uAfrica Zulu besixoxisana naye mayelana namalungiselelo omhlanga, njengoba sazi ukuthi kule mpela sonto lapha kwaNongoma kuzobe kunomkhosi ke womhlanga lapho intombi zizobe zilibangise khona ke ukuyobungaza lolu suku. Njengamanje ke mbukeli ke sinje ke qu eyitolo siyabuya emva komzuzwana. Masibuya sobe sesiphethe ihamba phambili sesingene ehoreni lethu lesibili.